Yabona ke manje kushubile impela this is Vuma 103 uhleli nodokotela noma uhleli no professor Khehlela ezinongizwa mfoka mkhunu yini uthanda ukuqhubeka ngempela dokotela nje mfowethu yabona manje kushubile manje ushube lokho uqhuqhu uma mfowethu umuntu ezokhethwa kuthiwa uba inkosi ubuthatha kanzima lobukhosi yabona manje mfowethu ngikhathile yebo yebo hayi ukuthi ubukhosi uthola mlahlile amablahlile cha ungikwenza lokho mablahlile nje ufuna ubucoshe nje usithathele wema uyazi ngikhona nje ngikhola ngenkosi yamabhinqa nje akaze ngiphume endabeni akaze ngiphume endabeni sephumile seyiphumile inkosi yangempela phela seyiphumile inkosi yavele nje yani mana ngephethe nje nawe dokotela ukhona akaze kushiwo nje happy birthday professor endabeni awu madoda ngoba phela ubukhosi nje mawuphiwe kuyashiwo phela kwena vele hayi bafethu ubukhosi nje mawublahlile zitoshela ubuthintithe uhambe nabo wema ngithi wema hayi uyakadla lo muntu ngezwe hey awema yini yena mfana uyazi ukuthi lapho ngihlangana nabantu ema-airport bakhuluma into yalo muntu kodwa ngiyibulale wema bakhuluma kimi ngifaka umngele mina ngigqoka umngele basho lento eshoyo lo mfana kanti uthini kahle kahle ngizwe hayi hayi dokotela yaphuma ubukhosi awuvuma emoyeni udlala kabi wena uyinkosi yoSimphiwe Shembe wena hayi la emabhinqa udlala kabi mfana uyayazi le kaMthandeni ethi awuvuma uthi sa awuvuma uthi sa awuvuma uthi sa vuma ngithi vuma nsizwo hey zakala ngizwe alright ake sigijime lapha siye ake sigijime sivele sibheke khona ku King Nuba lapha sizwe ukuthi indoda yamadoda uyaphila kuyaphila kanjani mkhulu siyaphila mfowethu njengamanje sinomuntu okulalele ophesheya kwezilwandle sinomuntu njengamanje okulalele esempumalanga eCape Town kuyonke kahle kahle usukaphi wena la usuka khona lapha engisuka khona ngisuka emzimkhulu esigodini saseMatsheni lapha engisuka khona ematshe ke lawa le ngaseHarding nothi amatshe lawa ale phezulu ngibaye begeshanise bangithule ngilahlile yabo bathi hayi uKing Nuba wale kulamatshe ale eluzi cha ngingwala ile side la kugugwini le ngaseHarding ngoba wafunda ngafunda khona emzimkhulu kahle ukuthi ufundile lo muntu emsudukeni ngafunda khona emsudukeni awusitshele mfowethu uma uzoqala ngempela uthi wena uyinkosi noma ini ikusuke nini lento uyibone nini wayithanda nini ngokwenzakalani ubukhosi nje ubekwa ubani kuphi ubukhosi bazifikela nje into ulahlile ngoba uthi nje yabo into abayilahlile ngeke uzusho ukuthi kabani ngoba uyithola ilahlile uyathathela izilungisele yona yabo njengoba nami ngafitha abulahlile nje ngathatha ngambika mina izwe lavuma Kabuza dokotela mbuza iqhubeke yini kuwonke amakhosi ekhona nje akhetha uzoba inkosi yamabhinqa futhi ungene kanjani indabeni akuphenye imake wena njengoba uthi uyinkosi awusabi ukuthi kukhona amanye amakhosi akhona kumabhinqa indaba ungabanga inkosi yegospel
nakhona nje nawe unabukhosi obulahlile Nabo. kade ngasho lapho kotamatisi aphathe bona nakhona ngifica blahlile nakhona ngiyinkosi ezinceke ngifika nje ngishaya nje utamatisi nje bodwa tama ngishaya kwasani ke lapha hayi ke ngiyazidanasela lapha nako tamatisi uyashaya kutamatisi kwigospel nje awula right ke lapho bayazi ubukhosi buningi la kumina yabo ngisho sengivunywe upastor athi ube umbizileni mfana ubevuma ubukhosi evuma ukhosi ngibizwa ko SABC manje awushoke ngoba manje ngibona ugqoke usagqoke ezakudala lo bukhosi bakho ufuna ukuthi ugqoke impahla lezi zakudala zintsha lezi saphuma emaphepheni saphuma ezitolo yabo nje bangigqokile la mashetho uhulumeni obadlolo ngithenge online zivela le phesha lezi mpahla ngizigqokile yangithumela osize banginike osize bami manje bayageja bakunika osize abakhulu no abekho bakhulu labo size njengomuntu onemali yabo nginemali yami ngisicebi nje engekusithini ngoba nasebhenki nginayo ibalance engeke ngisho ke manje ngiye ngithanda ukuthi zibe zinkulu lezimpahla ngoba ngisazoceba phela imali iyacebisa bakwethu ya njengoba nje ziba zinkulu ngiya ngokuziqaqa nje kancane hambe kanjalo ukhumbula ukuthi wabakhona umuntu othi uquality emhlabeni uyamazi ubani lo wakuthi uquality uphi lo mbala lo akumazi lo muntu wakuphi lo muntu angimazi wamsho msapho quality yobuzo uthi la nami nje manje akumazi lo muntu hayibo uphi quality ngempela uyamazi quality ingine giye freeway ngabona so lethuzo komoto freeway awona sezohlanyaka imake awushoke King Nuba ngokuhlala uthe uhlale emzimkhulu umsebenzi wenzani ngenza wona nje ama video okuchoma la ngwenzayo angazi noba mhlawumbe okunye ngikuveze na noma mhlawumbe engafuni ukuveza hayi ungakuvezi ungakuvezi kodwa nje lapho engikhona ngiye ngibamba kahle usuku ungekho serious usukuchoma ukuchoma nje ngento nayo yabo ngento nayo uchoma ngento nayo uchoma ngeqiniso ngizwa ngithi uthi kahle hle yena inkosi isebenza kanjani vele iphelela kona ukuchoma choma ngento mana ube inkosana ngoba mina ngingasasebenzi umqhalela ukuba inkosi awusho lo mfana angikuthola ukuthi into mayelahle lo inaki mina kodwa umnandi mina ngingasebenzi nje uzothola inkosi manje umuntu ufile kanjani wapha manje indaba nakubhenga isithathe izangilanda zona yabo ngoba phela mawuyinkosi bazobathi uthwele mawuyinkosi bazobathi unenyoka mina bathi nginenyoka ngani ngoba ngilandelwa izinto ezihle yabo ubukuphi sonke lesikhathi ngoba usuqhamuka usuvuka ufumbuka manje nje inkosi yelokudalo kade ngasho lokho ufumbuka manje ufumbuka manje yabona nje mina ngisafuna enye inyanga ile afuna inyanga ukuhamba into zamayambe kahle akwazi ukuthi ngikhamba ingane izongayijeka nje hayibo ngoba bulahlile ubukhosi buthathe nje ngicabanga ukuthi maybe ke ufanele indaba siyibike nakumgeleji inkosi yamawundi lapho ke ya asiyobukela kuhlala la wathi shosha umteleti imoto la zakhala manje nginokukuzula ukukhala ngoma awema usuke sekwenze njani lapho ngisuke sengicikoza kakhulu ushuni ke lo kusuke kuushuni nje uthini awusho lo shuna yimi King Nuba yimi inkosi yenu nje bafana bami ngeke niluke ayi we mama udunyiswa yini abantu balapha abantu sebeyahlanya yini bakuthandela nje abantu umculo wami nje ukuthi yalibuyisa ithemba uyazi nawe mange ngacula nje liyabuya nje ayi ithemba we ayi ukuthi umculo wami ubuyisa ithemba ngisashokekile uyakha kubathi kahle unawo umculo wakho lo nguculayo i-track number 1 ithini mina akho uma track la mina mangikhuluma nje ngiqopha ingoma ube kwase kamnandi evuma FM we ayi we ngeke ngisho ukuthi track bani lo yabo ngoba nje njalo nje compose manje waphasa manje yabo nje ingoma once ngishaw live mina isiphiwo sami leso nje ukuthi manje ake kuthiwa umuntu njengamanje ufuna ukuqasha uyakwazi ukuqasha uze emcimbini
ayikasho phela inkosi Uyakwazi ukungiqasha. Qasha uThemba. Bazokwazi uku-afforda kodwa. qasha kanjani uyisile sijana Ubani umuntu oqala okwazi uku-afforda? Ukwazi ukungi-afforda nje umuntu oqala ukuthi ukuthakhehlela ezokwazi ukungi-afforda umkhulu angazi ke abanye ukuthi bangi-afforda njengoba nginyathela ngembuzi eziwu4 awuthi bangi-afforda Unyathela ngembuzi eziwu4 imbuzi eziwu4 nje nginyathela ngazo la ezansi ngithi mina ngayigqoka nje Peter wema u4000 siyawunyathela wema Okay, into engizoyenza ke ake ngivele kanje kanjena ngoba ngiyabona ukuthi abalaleli ba interested bafuna ukunta ngathi umciko oluzima ngabe lapho thiwe mchulu usho lo mfana lo wayedumile dala lo quality uthi lo mfana udlalelwane ngento eyisebenzele kazi Okay, asenzeni kanje asivele sinibalaleli 086110 300 086110 300 sifuna ukuzwa ukuthi kahle kahle ubani inkosi la kodwa ke nini nizosho thina ngeke sisho lutho asazi ukuthi uyiphi inkosi la ake sizwe abalaleli bathini Vuma sawubona kunjani baba lamla baba nansi indaba nansi inkosi zimbili eyiphe eyona yona la Zindana zombili sozibona hlongojuka. sifuna ukuva kuwe tata ubani inkosi la Ne amabhinqa ngathi yiyo nje manje ibhekile. eyamabhinqa eyiphi ngoba phela zothi uzithi ezamabhinqa wena usho eyiphi sino King Nuba sinongizwe hayi baba qemthatha omunye umlaleli uqedile wema sisaphila kahle 1-0 score. ay 1 King Nuba, nothing ngizamcono. yaphuti Abozanile Cape Town lotela lengokunika ithuba namhlanje bengifuna ukungiqhaza professor. hayi siyaza tatami yeva Okay, ungena wawobe ngibona ufana le opportunity man. Kawa ngikhaza. siyeza tata 086 Cape Town ombekile right nikhumbule ukuthi bonke abantu abasegama lakhe uzobe khona uKing Nuba naye ungizwe kodwa uthe ungizwe ayingeni leyo the akayi lapho uma kwenzekile weza impela ucela ukuthi uKing Nuba vela gadwe straight ngoba uthe uzomuyisa stage hayi siyakhala wena ngeke asikhale wethu asikhale wethu kunini igama lakhe ima uphi ukhuzani makunje angimazi uzosho lapho lo muntu lo phela ngithi lalela uzwe King Nuba King Khuba hey inamandla lento lo muntu uyagadla lo King Nuba King Khuba bangabodwa hayi nami inkinga usevele wangena nakuwe uvele wangena nakuwe washawa lahla le kahle uvele wafika uvala umaskandi inkinga nomncama uma kusho umuntu hayi bakwethu awazi ukuthi ngikakaja kodwa lo mfana unamandla awuveke uvume nje la bayothi besuka lapho bethi khona so izokukhumishana kaZondo indaba ukuthi umfana wami kanjani ngempedeni awu madoda uzalwa ominister kushiwo indabeni njengobani nje hayi cha bafowethu uqombela umlando lento ay ma Vuma sawubona Dr. hayi mfowethu uyaphila Ngiyaphila phakathi ukukhuluma noDr. La Evali mina. Azizwe senabona induku yavalwa ungizwe sedlala abafana. ngeze siphendulele cha nami ngihlonipha la sikhona egama lakhe kodwa siyakhala